Zulu newspaper bo ezindaba eshisayo bo Sanibonani njani uziphathe kahle ke namhlanje ugoke kahle umuhle uhamba noma uziphathe kahle uma ngahlusiwe nje ngePMB usho nje nawe ukuthi uyasihlupha uzicebe kuma ngithi kuyahlupha ukuthi uyahlupha kodwa ke kulungile ngizokubona ngaphakathi niphile nje sikhona niyaphila uNdlunkulu njani kodwa niyaphila sikhona Mthombeni uright Mthombeni ngikhona awukhuzeni ngithi ususekapa kanti usela awukhuzeni thina sikwazi kuzwe lonke uqala nini ke ngqongqosho omusha the area near the door stay right and we only leave members of the media. Zulu newspaper bo ezindaba eshisayo bo